sikwazi. Bese-ke esinye isimemezelo kuney'ndawo zokulala, kukhona nkozochaza ngey'ndawo zokulala ezinye njengoba sesifikile. Bese nginesicelo sokuthi abadumisi basemabhrentshini bezohlala la kulezi hlalo la kala phambili. Uma ngabe nje odlala i-keyboard esalapha yana ngizocela abahlale ngala. Koze kushintshe kamhla sekunomsebenzi mhlawumbe umbhabhadiso yilapho-ke kuzoshintsha khona okwesikhashana. Kodwa ngiyacela uma umdumisi ebrentshini uze kala. Uma ungesi umdumisi ebrentshini uhlehlele emuva kancane. Ngiyacela. Siyezwana bazalwane. Bese kuthi esinye futhi simemezele, ngiyacela ama-asha asemabhrentshini. Ngicela masekuphumele lenkonzo, ngicela ukuhlangana nani la ngaphandle. Uma uzazi nje ukuthi uyi-asha ebrentshini, ngiyacela. Siyezwana bazalwane. Angithi sinawo ama-asha. Iphi indodakazi yami? Oh, hayi. Sengiyajabula. Ngiyajabula. Ngiyacela abazalwane, uma nazi wazi nje ukuthi umdumisi noma u-asha uzoza ngala nampothuli la bengakhona uzoza khona-ke. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu okwamanje kuseyilokho uMthembu uzomemezela maqondana nokudla, umama uZulu amemezele maqondana lala. Ngiyakholwa abazalwane ukuthi izitsha siyiphethe sonke. Uma ngabe uhamba nezingane uyiphathele nazo izitsha. Uma uhamba nomngane kamamezala uyiphathele izitsha. Angazi izingane zomkhwekazi noma ziyaphathelwa yini izitsha. Kodwa ngiyakholwa ukuthi kunjalo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, akubanti-ke kakhulu lana. Kodwa nginesicelo nje sokuthi izinto ofike nazo, uma ngabe uyashintsha namhlanje fake esikhwameni, nakusasa moshintsha ufake esikhwameni. Siyakucela ningashilo ukuthi bazalwane, siyacela. Njengoba nibona asisenayo kahle indawo yokushisa okwamanje. So uma ngabe ushiya, ungashiya impahla zokushisa, ushiya nezakho kwandeza ukushiswa. Ngoba siyayishisa nazo sikwazi ukuyigcina singazi ukuthi esikhabani. Ngiyacela-ke bazalwane, uma ushintsha nje phindise esikhwameni, nakusasa mawushintsha mawuqeda ukugeza ufake esikhwameni. Uma ngabe kuwukuthi mhlawumbe ubufike nethawula elisha nensipho entsha, wangabi naso isikhwama sokufaka, ngiyacela ungitshele ngikufunele uplastiki. Angisizwa mina bazalwane. Khona ungezukushiya. Ungithinte nje uthe sekunjalo ngicela ukufaka. Ngizofuna nje ngizoyofuna ekhaya ngizoyothenga ngase-Pick n Pay ukuze singashiyi ngoba imali ayikho. Uma sizothenga njalo sizoyithathaphi imali. Khambe kahle. Ilokho-ke bazalwane engifisa ukusho manje. Bazonitshela ngokulala, bazonitshela ngokudla, kodwa-ke sizodla khona la ngaphakathi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngizocela ukunikezela kumama uZulu kuqala bese kuzuma Ngobe ngithambile ngobe ngithambile nisuka ey'ndaweni ezahlukene nafika niphephile udumo lonke sinikeza yena lomfanele yena igama lami bazalwane uMama Zulu.
ekomidini lezokulala. Sinendawo zokulala abazalwane ezilungisiwe. Khona abazalwane abazolala la enkonzweni, kube khona abazolala eCurrent, bese siba nendawo entsha enizobe niqala ukulala kuyona abazalwane ezu-2. So sizocela abesilisa ngaphandle kwabefundisi. Abefundisi bazolala ngalo behleze balala ngakhona. Abesilisa abanye sibalungisele le ndawo engama sobakhombisa masekulala. Bese abesifazane mangabe sigcwala la sizoya kule ndawo engale. Omama befundisi banendawo yabo nabo bayayazi ngayo. Kodwa akekho bazalwane ozolala emile, wonke umuntu uzoyithola indawo yokulala. Emva kokuthi masesidlile sonke kuzobe sekuyahlelwa-ke transport ukuthi bathathe abazalwane bebahambise la abayolala khona. Nginesicelo-ke bazalwane endaweni esolala kuzona, i-room ne-room lifakiwe ibhotshi ezanele. Ngiyacela abazalwane ukuthi sincikisane njengoba ibhotshi zinelile lapha. Kungenzeki bese ziyakhishwa ziyofaka kwelinye room, onke ama-room sibali. Ngiyacela kakhulu ngokwethoba. Ngiyabonga kakhulu Jesu Kristu Inkosi. Jesu Kristu Inkosi. Cela umama uMthembu. Ngobe engithandile, ngobe engithandile, wangifela, uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabingelela kubaba apostoli, umama apostoli, obaba fundisi, omama bafundisi, omama, obaba, abantu abasha egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osikhethile ukuthi sifike phakathi kwale ndawo. Ngizosho-ke imemezelo suka ekomidini lasekhishini. Esokuqala, okay. Ngiyacabanga ukuthi abazalwane bayiphethe izitsha bonke njengesicelo esasenziwe ukuthi umzalwane uzophatha iplate, aphathe inkomishi, aphathe isipuni. Uma kwenzekile kwakhona okhohliwe, siyacela ukuthi avele, sizokwazi ukumboleka izitsha, sizobeka itafula lapha ngaphandle, uzofika khona afike asho ukuthi ikuphi akangakuphethe. Uma engakuphethe konke uzothatha konke ngokuyi-3. Mayethatha namhlanje siyacela ukuthi agcine yena aze asibuyisele khona ngesonto ekuseni. After nje i-breakfast ekuseni uzobe sekuwasha esehamba eseyokubeka ngoba ngesonto sobe sisebenzisa ama-takeaways. Okwesibili siyacela makukhona abasabathayo, siyacela sibevele ukuze kusasa bezolungiselwa ukudla kwesabatha. Ngiyacabanga ukuthi ngiqedile okwamanje, makukhona okusalile sisobuye simemezele. Njengamanje abazalwane abaphethe izitsha abazoyikhipha, sizobeka itishi zoba kuthula laphaya lapho bazohamba beyophaka khona. uJesu Kristu Inkosi. Ngisacela sala sesibusisa ukudla bazalwane. Baba wethu onamandla onke, nomoyisewe Nkosi Yesu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ukuhlanganisa nangalolu hlobo ngalolu suku. Baba kusisa Nkosi ukudla Nkosi ozosipha khona. Ukosise Baba nezandla ekwenzile uNkulunkulu wethu ongcwele. Uthi bonke abantwana bakho abazokudla Nkosi babiyele uNkulunkulu wethu ongcwele, kungabi khona oyedwa Baba ozogula emva kokuba sekudlile. Ngisho ngabe udle ongafanele ngabe yakudla hlasempo nesifo esithile, kodwa sithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namhlanje sidlalekisa yonke imimoya kaSathane. uJesu Kristu uyinkosi.